Nginibingelele kuphi emakhaya lapha enihleli khona iKZN yonke hawu Nkosi yami eMpumalanga eGoli Eastern Cape Western Cape hawu kuzona zonke indawo bakithi hawu nangaphandle emazweni angaphandle ngiyanibingelela bakwethu nibingelela omkhulu Khoza uthisha omkhulu principal womsamo inyunyane yethongo yayi bafethu mina yabona namhlanje ngigqoka iskipa sami sasemsebenzini lapha engifundisa khona anginayo imali esheshayo ngabe ngidlala ngani ngabe ngiyaniqola uma ngathi nginemali esheshayo kusho ukuthi uma ngathiwa nginemali esheshayo nginezingane zakithi ezivesayo ezinye izifunda ngaba ngitshela ingane ukuthi hayi suka yeka phansi isikole ngikwenzela imali esheshayo kungene imiliyoni ebank cha mina nje Nkosi yami uprincipal uthisha omkhulu makhosi womsamo inyunyane yethongo bafowethu ngiyazi ukuthi mina ningamangali mangibeke kanje niyoze nipopole ukuthi ngifundisa kusiphi isikole ngizolifihla impela ibadge ukuthi ngifundisa kusiphi isikole ngithi mina ngeke ngihambe imizi yabantu uthola ukuthi ngithi ngiyafika yabona kunomuzi engake ngafika kona umama ngakhona enenkinga ukuthi esigodlweni akuhambi kahle ngalungisa kwathi esigodlweni eseno 9 years wamiswa enkaphaneni ayisebenza wamiswa wavele wabizwa kuleyo nkaphane leyo wabuyiselwa kuthe phindele ihambe yosebenza ngithi mina hayi ikhona lento enginayo khona lolu ugcobo enginalo ufika emsini nomuntu kunomuntu okuthiwa kulona kunesifo sokuwa uthinte lapha kuthiwa usibanimani lutho lokhu wafika wena mkhulu akasawi ake ngizokhuluma ngalena ke manje ukufika kwesikhova ekhaya isikhova ngikhumbula ngangihlala komunye umuzi kaMalume sasihlala nje khona sase sinonyaka sihlala kulowo muzi umalume kwaumuntu abahamba beThekwini bebuye beThekwini singakaze sikhala isikhova kwakhala isikhova ngelinye ilanga sakhala isikhova hayi sambikela umalume mhla ibuyile sathi kuhlupha isikhova kulezi insuku sinokuthi ke thina abantu isikhova uma sikhala sisuke sibanjwe umuntu kanje wathi hamba kwaKhoza ayikho leyo nto leyo akekho umuntu ongavele bamba isikhova esithumele ngemithi ethi hamba kwaKhoza ayikho leyo nto leyo ayikho samtshela kumalume sathi kwakukhala isikhova kabi yasukuma ke ngwevu useyashoke uthi usasikhumbuza isigameko sasingakahlali khona sasisahlala kwelinye ekhaya usasikhumbuza siyisigameko nje niyakhumbula usibanibane kushindlu la ekhaya ebusuku sithi hayi siyakhumbula uthi hayi safika sasijwayele ufika sihlale kwagcina kwavele kwashindlu uyabo manje siyamthusa lithi masikhala futhi esikhova hayi wasukuma ke wafika nezinto zokuchela izintelezi nani wathinta icapha wathinta ekhaya lapha na walithinta kwathi dwe isikhova sangabe sazwakala nje isikhova ngathi mina sisuke sisebenza mhlambe kuuphawu abantu abadala isona silwane abasisebenzisayo kuba uphawu lokuthi uma uzazi izinto uhlakaniphile sukuma khona imoya emibi ekhona kulelo khaya sukuma uthola izintelezi zesintu uthola izinyamazana ushise ekhaya uxoshe yonke imoya emibi le uyixoshe imoya emibi ngezinto kodwa siyakwazi isikhova ukuthi sijike futhi ngoba ngiphikile ukuthi umuntu usibamba kanje esithumele kulelo khaya ithumele ichithe ekuthumele izilwane
kodwa siyakwazi futhi ukuthi lezi ilwane sona sesifika nazo ke sesizoyishiya ke la ngoba sikwazi ukudonsa le moya emibi le ngoba imoya emibi ihamba ebusuku kuphela. So nasi isikhova sindize ebusuku kuphela, isona silwane esikwazi ukundiza ebusuku kuphela, esiphuma emini asiphumi ngoba izilwane ezinye ziyaphuma emini ziphinde ziphume ebusuku, uyabo. Kodwa azikhombisi umoya omubi. Isikhova sikhombisa umoya omubi kulelo khaya ukuthi hey engathi kungatholakala into yokuchela ngoba uyabona masikhala sithi uswe ebusuku engathi kubanda amathumbu uzizogodola nezingane zisabe khona kumoya omubi osuke ukhona. Kungenzeka mhlambe lo moya omubi mhlambe kuneyimbangi izinto ezenzeka ngaphandle bese ke kuthiwa ke hayi soke sibone ukuthi kuyokwenzakalani. Uyasukuma ke uma kunokuthi ubona nasi isikhova lokhu sihluphile. Mina endawo nje engisebenzayo ngeke ngahlala kuyona ngaphambi bangizohlala la elokushini, ngeke ngahlala kuyona ngidayisa khona izimbuzi. Ngokuthi ngangifika kule yandawo leya kunendlu kungakhile kunendlu vele sizofika isikhova sizofika nje sithi qathatha hawu nasi isikhova sesiyakhala phezulu kwendlu vele indlu siyasitshe nje indawo nje siyiqalayo. Hawu nami ngokuthi ngiyakhumbula ukuthi yantshela ingwevu ukuthi hayi wosukuma makuyisikhova kanje imoya emibi sibika imoya emibi ukuthi ungahlali nje uma kunesikhova. Bayasithumela ke abakini ke basebenzisa sona ukwenza ukuthi uqaphele ukuthi khona into wrong, khona into ebhedayo kuleli ikhaya, khona into ebhedayo kule ndawo yakho le. Kuningi ke uyabona kungakafundwa kangaka umalume wakwantshela ukuthi bekuthi uma kusemsebenzini ubona uhanjwe uxama. Ziningi izinto ezenzekalayo emsebenzini ukuthi uzohanjwa uxama, uzohanjwa inyoko, uzofica amaxoxo, izinto lezi ezisetshenzwayo. Kodwa besiyacule nje kulokhu kwesikhova ukuthi isikhova kungenzeka sizoyihlalela nje kodwa sukuma ngoba phela sizohlala ekhaya siyayibika imoya emibi. Inombolo yami lene uMTN bebazi ukuthi abantu ngitholakala kuyona, angisatholakali kuyo, sengitholakala kule number u079 4410838. Ibivele ikhona ke kuma video amaningi bengifike ngifakele ne uMTN bese ngifakele ne uVodacom. Siyathokoza bogogo nomkhulu.